Usegumbini lakhe lokulala uKayise uyakhala uyathandaza. Uthi Nkosi ngicela ukuqala ngo-ameni. Ngoba esiphethweni somthandazo nginokubona isandla sikamalume sesingithinta emathangeni. Omunye ukhomba omunye esweni, omunye uvikela iso lakhe akekho ofunda ephutheni. Sekuphelile ukufunda kwethu. Hamba nathi Nkosi usivikele ezingozini zasemgaqweni. Uthi uKayise uyasola ukuthi sishe sithi yidlani masoka kuyobola. Saqanjwa indoda enenhliziyo esekukudala yabola. Ngathi sikhulisa amadimoni ngaphakathi kwezindonga zomphefumulo. Ahayiza uKayise athi ngiyawuthanda ushunwa leli culo. Inkinga kukhona amanye amaculo anokupha amadoda ulingwele lokuzifaka emzimbeni yethu ngenkani isivalile. Uthi sihlukunyeziwe sidlwenguliwe. Uthi thina engadini yokutshala abaphilayo besinjengezimbali ezitshaliwe. Uthi namhlanje sihlukunyeziwe sibunile, inamhlanje sidlwenguliwe sibunile. Ishoba lokuziphungela sivaliwe sikhulumile. Izintambe besibopha ngazi imphefumulo asiziboni siqashuliwe. Uthi amadoda sesiphilise edando kwamalahla lahliwe. Uthi uKayise madoda lento ukuthelo yokuqoma nina isithombe sonwabe siliganile. Aguqe ngamadola athandaza uKayise athi Viriko mame Mario cwebile. Singabesifazane abathandaza ethempelini bezigadile asiphephile. Singabesifazane abasebenza emafemini bezigadile asiphephile. Noma sidlule emgaqweni sesidlula sincumile. Sizama ukuthenga amehlo alezi zilwane ukuze sikwazi ukudlula siphephile.